Izinhlobo ezehlukene zezemidlalo bezikhonjiswa umphakathi waseFryhead njengoba ubuhlangene ngempelasonto yezemidlalo. Kulabo abadlala khona nje ukuzijabulisa kuphela kodwa kuphinde kube yithuba lokukhula kwezemidlalo. Ayikho igame ukuyisela emuva and futhi asigome into eningi like ama-drugs and futhi khomisa ukuthi izindlela zokuphumelela empilweni ngaphandle kwesikole. Ayasiza ngokuthi asikhulise ithalente lethu elokudlala isport futhi ayasiza nokuthi asinikeze exposure entweni eningi. Usiphelele Mthembu wakwadlalela amaZulu naye uqhuquzele abasebancane ukuthi besebenzisa amathuba njengalawa. Kusize kuraphe of nasemndineni umndeni masokunika isibusiso sokuthi uhambe uyokwenza lokho ufuna ukwenza ngetalent. So ngoba isikhathi esiningi into esishayo sisimase silena thina sesivela kumathima amakhulu. Ubonakale ukuthi kunokulekha kwediscipline, kunokulekha kwerespect ngoba umuntu esebona izinto ezinkulu. Yize labadlali benentshisekelo yokuqhubekela phambili kwezemidlalo, izinsiza zihlale ziyinselelo. Ukuthi kuthatha isikhathi ukuthi bagcine kufika kwi-professional level ngenxa ukuthi ama-resources asinawo. Bathi befika khona uthola ukuthi iminyaka isiyabashaya labafana. So bagcina bengaphumelelanga le ndlela esifisa ngayo. Abanqobile kulo mqhudelwano ngempelasonto sebezoqhudelana kwesifunda ngomhla zingama 27 kuNcwaba.